azingaphasha bo. Ngimamhlophe kangaka la. Ngithele. Sinibona. Ngisanazo bafundisa ungangithatha amanzi ami. Athi ngicini. Alama chips angibanga inhliziyo encane. Ngakho ungayithandi into ezimnandi. Sizeni bangani bami ngithole iPhone 15 phela mfethu. Yobishilo nje i-caption. But mangithi angisize sithole iPhone 15 ningacabanga ezinye izinto ngiyanazi phela nina nizothi hawu nakho ke abaka Apple Corp bathi bafuna ngibapromote page labo la ku TikTok nangale ku Facebook. Bathi ku Facebook angibafikise ku 30k. Then la ku TikTok ngibafikise ku 50k. Yabo? So ya ngithi angeke ngibe live manje. Lezi insuku esiphuma kuzo bengakwazi ukuba live umuntu bexinekile bengibuya la ekhaya ntambama sengathele ngiyindlabathi. But nayi account yabo bafethu asibafolloweni. Ngazi noma kuvele kahle ngalapho. Apple Corp _ZA. Uqhuma ufollow. Nibafollowe bafethu. Ngokuthi ngiyabashaya ke labo lokhuzana khe ababashilo. Ngiyayithola le iPhone 15. Kodwa I won't go that hard. Ukuthi manje kuyo yonke into no. Kodwa nje isicelo nje leso bafethu ukuthi nibafollowe. Ni comment futhi lapha kuma video nithi size ngaleyo mpahla ka double isinkwa la. Bani uNcuncu udouble izinkwa, ngudouble isinkwa hayi izinkwa. Ngeyona Ncuncu. Oh boy isikhokhe Durban. Awuhline phela. Angihline elikangaka live video wami. Qaleni ukubuka live bami wena mawusithi angihline elikangaka. Elanga usuthi angihline. Mandla double isinkwa. Yes Mandla, how's it? Thembelani Themba Nkabi yami, ola Nkabi yami. Papi. Mabulala bra wami. Just alwande ekseni mfethu. Ekseni kunani ekseni. Mendi shows. Ngicela ithombe sayishutha nawe eBish phela. Ayibo sengakhohlwa ukuthi ngaze ngike ngashutha nabantu eBish. Wawugqokeni mfethu sasampe isakhona. Ungitshela lapha ku-inbox ukuthi wawugqokeni. Ngizosibheka phela mina mawuthi made ngishuthe nabantu ngale kwakusasa nje ngikhipha yonke into. Ngisuke sengilungiselela ispace so hambo lilandelayo.
Ola ungitshela lapha ku-inbox ukuthi awugqokeni. Hey, what do manje ama-comment? Oh. LA Bang, crazy that I know you face to face. We from the same village. Uba wena. Usutshela abantu ukuthi ngihlala kwe-village manje. Adlala uba wona mfethu. Ave ngithanda ukwazana nomkhaya wami. Manzi Junior 18 ola lapho. Khuleka ngubane 34 edouble esinkwa yebo. Q boys that's N double lokhuze double ini. Sungijwayela kabona Popstar. Ja. Double yash spelling star. Ozingo double yash manje. We bafethu. Hayibo. Hey, lapho TikTok beni. Niyalithola uda lipage engicela ukuthi nilifollow bafethu. Liyatholakala. Othi ngibheke ukuthi khona nabasha sebefollowile la. Phela umuntu omnyama ave nginalo iqiniso. Following not again. Yilo lelo. Follow leli page. Nifike nisho lapho ukuthi socela leyo mpahla kadabula isinkwa. Fike ni comment lapha. Ngifuna ukuthi nje inyanga nezizayo libe selino 60 something thousand. Ingqola iwenza live. Le mini yawenza. Buka nje ngidlela ama-chips ngedwa ngifunze umuntu. Hayi. I thought your pictures were edited. Ikhona ukuthini inkulumo yakho? Yini iqondene inkulumo usukubheda wena wena expert. Ngiyancishana vele mfethu. Kumele uncishane udla nje wedwa bese wamind ukudla wedwa. Double isinkwa manje udabula hlobo luni. Yesinkwa sunshine noma usaswa. Ngidabula ubhonye nje shame. None of the above that you listed here. Banele mapholo buka sengize ngikhuluma into yakho ngija ukufundela lo. English yakho ba. Hayi phela vele lalela wezalo. Isingisi nje akukona kuyona ihome language yethu. Isingisi akuyona ihome language yethu. Mina futhi abo once wawumlisa mawukhuluma isingisi uwumzulu mawukhuluma isingisi wakhuluma isiZulu isingisi esiqondile asibe sisazwana na ngoba shothi usenzile suzulu phela thina abo ngithi ukuza umlungu mayikhuluma isiZulu ukuthi usibheda kanjani nathi kasenze indasemi kwisingisi sikhombisa ukuthi akulona ulimi lo mama abazizalayo singafa. You is here what I'm talking about. Do you believe in God? No, I believe in myself. Inhloko yakho nkunzi yensizwa ngempela udaba. Inhloko yensizwa ngempela ke le. Ikhanda indoda ngimele libe nje. Khombisa ukuthi uyindoda. Manje uyindoda ushaya ngekhanda isingaqondi kahle. Kanti this head is really yours. I thought it's makeup. Oh, ibona makeup yekhanda wena. Muzukubheda kanje. Nayi indaba. Thank you Amanda. Unenhloko enkulu uyajwaya muzu inkosi ngikhipha amagama angaka unungiphethe. Mele bengana nathi inhloko. Ngazi umuntu onekhanda elikhulu kusuke kuchaza usuhlanu kini. The bigger the head, the bigger the brain. The bigger the head, the bigger the brain.
Ngizonibona bafethu. Ngizonibona. Amanda mfethu. Amanda mfethu. Ngibona kodwa Amanda. Hey, I'm your biggest follower of you. Oh, thank you, my chief. Since when? You've been following me for how many years? Amanda mfethu. Asicaleni Amanda izandla. Yawanga ama-gift. Khona uthe wena wesinko uyeyisa lothi wena wesinko. Akeyisi. Uyahlonipha. Wena wesinko. Hlonishwa kanjalo fam. Uyamazi uDube. Ngiyakumazi uDube, uDube walapho lo. Walapho lo Dube angimazi. Walapho mfethu wangalapho koThekwini. Ma section. Yona ngegift. Inazo ke ma section. Hayi ma section usethola i-challenge bafethu. Ufuna ukumchallenge akafaka ama-gift amaningi okudlula wakho. Ma section. Asambe ma section. Ngivume wena mama. Ngivume wena. Ayekho uzofika kuwena ngokudede. Umtshita lo. Buka. I doubt ukuthi khona uzofaka ama-gift asedlula wakho sheni. 16. 17. Ma section. Asambe. Asiye ma section. Hayi uyindoda ma section. Awuthi ngibheke i-profile yakho ngani. Uyindoda ma section. Faka. Insizwa ma section guys. Insizwa lo mjedi. Hayi, ma section. Ngiyakubona sigebengu. Ngiyabonga mfowethu, honestly no, thank you. Akaze ngathola ama-gift angaka. Are we allowed to speak English? Yes, we are allowed to speak English. I'm speaking English too. Even though it's broken. Buntu. Wayifake kodwa buntu. Nyuka. Hayi buntu uyamzaba umasection. Ba umasection. La kufake yodwa mfethu ufake abaningi ngangaka. Uyamnqena. Awu Orlando Pirates. Hayi Orlando Pirates ethi ngiyathosa ngiyasabisa. Hayi ma section winking. Winking ama section. Excellent. Luso wenkazimulo. Ngihlale eMaritzburg. Ngihlale eMaritzburg wenkazi. Awu, kwenzekani manje la? Mama asebutha umuntu. Sure. Okay Max baba. Oxoxa umlungu.
ngeke impilo inzima wedilana isibiya ama-chips kumele ubuwadle nje uma uyindoda wako Kita bising. sawubona Hola. oh kuhamba kanjani Kembangan. ku-right Oh, sudah jalan. hawu angizwanga bhodi Jalan, kita bising. hlala eThekwini Oh. Ukuba ini episode. I'm the biggest fan. izophuma kusasa Hayi. uhlalapho wena Manje endani silini Durban. hlala endaweni ekuthiwa isedurban Entuzona. oh kodwa ngoba sisubabili siseThekwini nje ungcono ngizothi ngizokhulumela biggest fan Yeah, I'm the biggest fan. Hlezi ngobuka ama-video akho. uqale nini ukumfollow uWC Maybe 2 years later. 2 years later Yeah. oh hayi kungcono mfana mdala hayi indaba enhle leyo ngiyajabula hayi sobonana-ke nkabi yami Yeah. sabonana Sure. eh ngibalo ngimbase buthini manje kwathula yini uTikTok khona ubungenzele into engingayiboni kahle ma-section nangu ma-section bafethu unicela esitikini ma-section usenza nowadedela 10 wamaruzi ngicela uwafakile manje ama-gift awu-50 uma-section akekho ofikile usafikile kuyena usasisendole ngalanga kuyena we Amanda asiyidonse ngomageba Amanda sive siyidonse ngomageba lento khona sizoqondana ukuthi ma section indoda ke hayi ke obafowethu hayibo sengicabanga ukuthi ngibuye ngithi ishwi nami ngoba iyazana iyokibonana bafowethu akekho nofuna ukuchallenge uma section la Amanda ma section siyakuyisa ke manje nangu Amanda wadedela waphelelwa amandla esethi uyakhuphuka ma section kulekani ya bafethu so bengithi ngizoniqalaza la leso sikhashana commentani nge-emoji yesinkwa ke khona sengizonihlephulela lobuya buso lobuya ngibona ama-emoji yesinkwa la hayi ngoba ningawafakile la ama-emoji hayi where did your nickname come from? Which nickname? I got many nicknames. Mr. Qalaza ban maningi amagama monika. Which one are you talking about? Kuluma ngayiphi nickname yami first. Yeah. So umfowabo ngobe siyavalelisa ke bafowethu. uMr Qalaza lo waqalaza iqule eqoje emaqhubela abaqhobozi beqonde kubaqhobozikazi ngiqala emqaleni ngiqede emaqaleni ngiqede eqoneni. Waziwa ngelika WC inkowawe wenu washayiwe kwahayiza abantu bathi mbambeni imixture kaSamson noBen nayo abakuyiBhayibheli ozalwa insizwa pha kunganaki zonke ziyamjeqeza inqana ukumqonda ngoba enecala okuqeda ukudla komcimbi
Nibe right ke bafowethu. Nginithanda into engagcini. Ngithanda into engagcini. Nokho bengixinekile kancane kule insuku. Kodwa ngoba kuzoqala iweekend, kusasa ku Friday, qala iweekend. Ngizoshutha isixhafa sama-video. Hola ma-section. Hola ma-section. Ngizoshutha isixhafa sama-video mase ngiyadropha. So yeah, ngiyabonga bafethu. Nibe right. Ma-section othi ngingamphazamisa ma-section. Ngingawuvala lo live esabhizi esachoma kanje. Dedela ma-section. Window. So yeah. Nibe right ke bafethu.